uthi mase bephakamisa amehlabo abazange besabona umuntu uJesu ngoyiqaleni sifundile babenyukele entabeni kuvela bani uMose nobani noEliya uPetru abona ukuthi ayabona ke manje sokuvela abantu abakhulu bobangaki bodwa uMose ukhulu buka Mose akekho umuntu ongabazi abona basevela uMose kwaphinde kwavela uEliya abaprofeti kuthiwa akaza kuzukufa wanyuka inqolo umlilo ezulwini abona uPetru ukuthi hayi laba bantu bobathathu uMose noEliya noJesu bangakanani bonke bakhulu bese athi hayi kuhle ukuthi sila Nkosi asivele sakha amadokoda amangaki amathathu ubona abantu abangaki uPetru abathathu abangakanani abakhulu abalinganani abafanele amadokodo bobangaki bobathathu bakhulu laba bantu ngokaPetru bayalingana bafanele amadokodo bobathathu lithi iBhayibheli esakhuluma uNkulunkulu akazange ukulinda ezulwini ezuPetru ethi uJesu lingana noEliya uJesu lingana nobani noMose ezuPetru ethi uJesu lingana nomprofeti wathuka ngoba phela uEliya wayeyini wayengumprofeti noma ngabe wayenza okukhulu kangakanani kodwa wayeyini wayengumprofeti kwamthusa uNkulunkulu kuzwa umuntu ethi nangu uJesu elingana nobani nomprofeti wanyakaza ezulwini akazange eqede uPetru ukukhuluma iBhayibheli uPetru sanjani esakhuluma wamvimba uNkulunkulu wathi yabona ke lo wakhomba uJesu wathi lo uyindodana yami ethandekayo engithokozile ngayo yenza kanjani yabona amagama athi izweni uphupha uMose noEliya amandla uthi asimuze umprofeti noma ngaduma kanjani asimuze umprofeti noma ngenza okukhulu kangaka nani ninikeza bani lo Akulanda ukuthi uMose wake wenzani uMose okwavula ulandle lithi iBhayibheli bahamba phakathi engathi emhlabathini womileyo uthi uNkulunkulu noma ngabe wake wenze njalo uMose kodwa mase kufika umuntu olalelwayo unjani uyedwa ubani uJesu uyabona ke ngikuthanda uverse 8 ngoba uthi ngesikhathi kusenzeka lokho besaba bawa bese uJesu wasondela kubo verse 8 uthi kepha bephakamisa amehlo abo ababonanga umuntu kuphela uJesu uNkulunkulu wavela wabasusa uEliya nobani noMose abasuke la ngoba benza laba abantu badideke ukuthi bangakho abantu abalale uyedwa umuntu onjani uyedwa umuntu olalelwayo uwayedwa umuntu olalelwayo noma ubabusotobela angakwazi ukwenza into eziningi kangaka na uqhubeka benjani abeyedwa umuntu olalelayo ngoba umuntu olalelwayo samnikezwa ubani uNkulunkulu wathi lo ulalelwa yena yedwa wathi nangichazwa ukuthi lo uyindodana yami ethandekayo engithokozile ngayo yabona amagama okugcina athi yenza kanjani ukayisho lo yena uJesu kuMateyu 25:18 athi